kunzima yeNkosi ukuguqa kule nkundla eyingcwele. Akulula Shembe oyingcwele, siyaqhaqhazela kodwa uma sesithunyiwe ezulwini kufanele senze njengoba sithunyiwe. Nkosi eyingcwele, ngihleli phakathi nendawo bengithi uzoqala umbhobho ekuqaleni ngapha kwamakhosi, kodwa amakhosi ke awukhomba kumina. Ngiyabona ke Shembe oyingcwele ukuthi vele uma ngibabheka ngiyisenior labo, kufanele uqale mina njengosokhaya. Nkosi yezulu nomhlaba, inhliziyo yami idabukile kakhulu, angimnandi kahle hle, ngoba lapha esizweni sakithi kudlule induna yami enkulu, njengoba sengikhona nje emhlanganweni, kodwa kufanele ngikhethe phakathi kwaShembe nayo. Ngabona ukuthi ngikhetha wena Nkosi yamakhosi. Ngizoyibona uma sekudlule lo msebenzi Shembe oyingcwele osithuma wona. Ngiyocela ke nabangcwele bangixolele uma kubhimbeka, ingoba inhliziyo yami ayinhle kahle hle. Ngizocela ke ngengoma ka94 ayijwayelekile ke ukuhlatshelelwa le ngoma ka94. Thina simzwile obatshazwayo, athina simzwile obatshazwayo, zwayo thina simzwile Nkosi yezulu nomhlaba, Shembe oyingcwele, Nkosi siyabonga Shembe oyingcwele ukusilamulela. Ngitha ngiqale ngibonge lokho Shembe
oyingcwele usilamulela ngoba kosuhlala usipha lo msebenzi ukuthi asifakaze ngamakhosi amakhulu asephakameni. Uthi uyazama uyothi uyaphuma ngaphandle yagxekwa. Ungabisazi ukuthi kanti befanele ngihlale phansi noNkulunkulu ma esithuma. Kuthiwe lento oyishoyo ayikho. Siyabonga kakhulu Shembe oyingcwele. Uyasiqinisa idolo nkosamakhosi ukuthi lokho esikuzwile asikusho. Ngoba ngempela ngeminyaka sibafushane amakhosi afike ngesikhathi singaphambilini mhlawumbe singakaveli. Into koyizwile ayifani nendaba oyaziyo ngoba bizwa ngothiwa yile ngesilungu kuthiwa hearsay. Manje hearsay ngeke ufaneke. Siyabonga ezulwini. Nkosamakhosi ngiyabona amakhosi avama uncipha eSikhumbuzweni, ngiyabona ileyo ndaba. Ngoba suke sazi ukuthi azothunywa ezulwini. Athi awushaya umsebenzi awuthunywa ezulwini bese phuma ngaphandle bese yagxekwa. Agcine ke sehlehlele emuva. Nkosi siyabonga kulelizwe lakithi emampondweni. Ngiyinkosi ke mina yakwaBhala khona kulelizwe lasemampondweni. Impondo mpo. Ngithi ngiqale ngibonge nje kuqala Shembe oyingcwele ukukubona Nkosi yamakhosi ezweni lakithi. Ngike ngababiza abekomiti nabefundisi ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ngabe ujabulile yini ngoba ekulomuzi wakhe. Bathi Nkosi sibona ngathi ezulwini kujatshuliwe. Ngase ngithi ngiyabonga ngoba iyona into esiyifunayo nesiyifisayo leyo njengamakhosi ukuthi uNkulunkulu ajabule mayifika phakathi kwethu. Amen. Asifisi namacala kulelizwe lasemampondweni. Njengoba nizwa kuthulekile kuthe kusemakhaya la. Ngisho umgaqo ule kude. Akudumi ngisho imoto. Manje uNkulunkulu uhleli nje kahle akunamsindo, asudingi kumsindo kulelizwe lasemampondweni ngoba senzele ukuthi uNkulunkulu uma kukhona indawo la ebangelwa khona umsindo ahamba azocasha la kulelizwe. Yiloko nje sikufihle. Ushilo umkhokheli izolo wathi anenhlanhla amampondo ngoba uNkulunkulu kahle kahle wasuka entabazwe eze kulelizwe. Noma amen ungangabi khona kodwa kunjalo nje. Hayi noma ungayisilenda nje kodwa kona kunjalo. Manje ke umona ungabikho jealous down. Iko sinesikhumbuzo sika March 10 ukuzalwa koMnazaretha. Ifikile ke inkosi yezulu nomhlaba kulelizwe. Amakhehla kithi ayethi mayibongela lenkosi esikhuluma ngayo ubaba mkhulu uBhombela isitimela samampondo. Athi umanza kabilanga. Umanza kabilanga. Ngoba ubaba mkhulu wafika kwenye indawo wayihlalela nje yedwa. Wayikhetha phakathi kwamadoda. Ayethi mayihlangana aphuza zonke into eziphuzwayo neziqatha nesizulu nako konke nje okuphuzwayo amadoda mayijabulile. Kodwa baba mkhulu engahlangani nawe ehlalela nje yedwa. Asegcina embhungu baba mkhulu ukuthi le ndoda ehlala yodwa yini. Yabona ke umuntu umzondo ugcina usumbonela nezinto ezingekho. Ugcine nje nawe usubona into ezingekho, agcine sebona nezimbuzi zawe ezilahlekayo. Abona nezinto ezithize ezilahlekayo secabanga ukuthi kusho ukuthi lezi imbuzi zidlwa ile ndoda ehlala yodwa. Aphatheka kabi lamadoda. Kwase kuba khona unkosikazi othi abakhwenyana bethu uma bekhathazwe kanje ile ndoda ngoba nginalo isu mina lokuthi umuntu ngimkhuphule uma eyohlupho. Ngiyamfisa nje ngathi ngangimthole.
avakashele ngapha ngakwami ngoba lo nkosikazi wayinento athi uma ekwenzela itiye uma ekuzondile nje ayithi lathi la enkomitshini uma ke lelo tiyeke leqela ngale kolima ayisekubhedini uyakhuphuka uthanda ungathandi phezulu. Le nkosikazi wayesethi ngimthole nje kazodlalela ngapha ngakwami leya ndoda ehlala yodwa ngiyenzele leli tiye lami. Kanti ucabanga kabuhlungu nje ucabangela uNkulunkulu owazi ibilini zami nawe, owazi impilo yami, owazi ngilele ukuthi ngicabangani. Ngeke ngibone nje ke abantu bekhohle ukuthi uShembe ubani. Shembe oyingcelo uNkulunkulu nyazilozulu. Abantu bayakhohle ukuthi uShembe ubani. Bangazi yeNkosi amakhosi noma kusuke sekukhona ukujwayela kithi ngoba thina abantu siyashesha ukujwayela. Sigcine sesingasaboni ukuthi ubani lo phambi kwethu. Ubaba mkhulu ngelinye ilanga wayesethi ngifuna ngiye kulo nkosikazi. Nempela wahamba baba mkhulu waya khona. Wakhuleka lapha esangweni baba mkhulu. Yathi milunguza inkosikazi awu nayi le ndoda. Ize kwami namhlanje ngayithola. Wamngenisa kahle, wamwelcome kahle, wambeka kahle. Bathi kubingelelana. Wavuma unkosikazi. Ubaba mkhulu wathi uma ungasungisize nje ngenkomitshana yetiye nkosikazi. Ave ngilomela itiye namhlanje. Ubhombela isitimela samampondo. Umanza kabilana. Hayi. Wathi lo nkosikazi bambe ngakho kanti uJesu uyawuza umthandazo wami. Nkulunkulu ndodana kaMaliya kanti uyawuza umthandazo wami ilethile namhlanje. Hayi lo nkosikazi wahamba wawufuna ezinkulu ingodo lezi nezinkuni nezomekhala kahle enzela ukuthi umlilo uvuthe kahle namanzi ashesha abile khona ezosheshisa leli tiye elifuna ubaba mkhulu. Waphemba unkosikazi wavutha umlilo wafaka ibhodwe wafaka amanzi wakhwezela unkosikazi. Ngicela ukukuthanda nyaziluzulu. Mangiphiwe Nkosi nami ilo loluthando.